Sakhula ngendlela bachaza ngayo ukuthi kwakhona omunye ubhuti ethandana naye. Ngendlela ashona ngayo, washona ngendlela engingayicondanga kahle. Kwenzakalani baba? Wagula nje kanjalo, kwaba nokugula wagcina eshonile. Manje wena usola ba? Because kuyenzeka usola umuntu mekhona into eyenzakalile. Ngamsola ngempela umuntu ethandana naye ngaleso sikhathi ukuthi ngizongicela ngaba ngumsola ethandana naye. Wasuyamfuna umthola. Ngagcina ngihamba ukuthi ubhuti uyathandana naye, bekade ekuyena ethandana naye. Wamthola ukuthi uyena. Ngathola ukuthi uyazi ukuthi lo bhuti lo uyena oyethanda nosisi wakho. Sengiyazi. Ubevelazi. Ubesigoqa Ingane yakho ubusheliswa yini? Ingane yakubo ngayishela, ngiyithanda kodwa nje ngangibhlungu kakhulu ngento eyenzeka kusisi wami. Ngayishela ingane yakubo. Iqiniso nje ngingalisho, usisi ingane yakubo lengekho uthando kumshela. Ngiyambona lo. Mina phezulu ngitide ngakho. Right, ninabekashana kamenzi aphuza umlaza ngameva ninabendlondle noPhapha Ekhanda enhla nasezantsi ke kuyifunda sezethu zonke khona eNingizimu Afrika. Sibingelele ninabembube ninabakamesuzulu kaZulu ithini, siyabingelela kuzifundisa zonke ke khona eNingizimu Afrika. Siyazi ukuthi nama languages awu 12 nge-sign language, right? Hayi baxile. Amfethu. Fine. Igama lami ke Sichaka, senimzuleke Ndlovukazi. Langeni Makasela bafethu kuhlelo lethu elithi isongeso. La esihlezi sikhuluma into ebalekile mfethu ukuthi asibafuni abantu abaphinzele kumokubi. Kodwa musukwenzile ke noma mhlawumbe awazi ukuthi kwenzakalani. Ungeza kuthina mfethu, so zama ukutholela ukuthi kahle kahle khona vele bakushaya isongeso khona. Ngoba sesikhathi uzama uzohlambuluka mfethu izinto zibe right, isayine yonke into ibe great. Talking about indaba yokuhlambuluka, yazi kwelinye isonto wangena labo abasebenza ehotel ama receptionist. Sure. Fika esontweni lakhonza kwamnandi. Out of the blues usuyasuka umuntu ufuna ukuthula ubufakazi. Hey, wasala ko-empty esontweni. Unama. Just imagine reception is ngikho litoro zakho sigogo kodwa kulungile. Akusase lethuba kubingelele bhuti wami njani? Ngiyaphila njani? Siyaphila, ngicela ubingelele umbukelo weBlack Life TV uzisho ukuthi uba wakababa bezovela uhlala phansi kodaba mina noluqa sobe sekhupha indlebe. Okay, la ngikhuluma nosisakwazi ngisho ukuthi ngizelanga ngosisi wami enhle, esho ukuthi ongangokuthi ingane yasekhaya ngishela ibele. Okay. Ingane yasekhaya ngishela ibele. Isasencane kakhulu ngangokuthi khona okungiphatha kabi ngayo. Okay. That's why ngila namhlanje ngizokwazi ukuthi ngikhulume nani, ngicela usizo ukuthi ngikwazi ukuthi kwazi ukumbonisa ngoba sengizame kaningi ukuthi ngimbonise kodwa shuthi isimo akusona. Si strong ngokuthi shuthi le out le aploma nayo. Ish yamoyinda kakhulu. Sure. Yamoyinda kakhulu isiteri lamfethu shuthi ngokuthi uhlala la khona kula nayo kodwa manje uyabona ukuthi le out le if idlala ngayo kakhulu. Shuthi okuningi engingachaza ngaye ungabona ukuthi sisombe ngimthanda kangakanani. Ukuthi sengathi uhambe usehleli lapha futhi ngale ndlela kwenzeka ngakhona. Sure. Efese ikuningi ngizamile kakhulu mfethu ukuthi ngimbuyise ekhaya ongangokuthi nokuthi afunde isikole abe right. Sharp. Yabona. Akuningi engizamile ngaye. Yabona. Kuningi engizamile ngaye mfethu ekuningi ngoba shuthi nokuthi afunde esikoleni kwaba yikona ukuthi shuthi iyona le out egcine imdrophisa out esigele. Eish. Wahamba wahlala la. Yabona. Yawuzilinda mfethu ngiphathisa ngosizi le ndaba lethi swami yabo. Cause ingane yasekhaya encane lena. Incane nomdala? Incane. Omncane nginawo. Ngamshela ibele mina. Mengizwe uyena washela wena ibele. Mncane. Kodwa usuhlala ne-out pheze. Bese le out indala nginayo. Manje abazali baphi? Abazali besayi bona bangasekho emhlabeni. Shame, sorry. So awutham angidlela wena njenge-out mawubuka lo mjito ohlanganisa story yakho. Yini oyibonayo e-negative yenza ukuthi noma msisi wami akekho kwe-right direction hlana le ngwenya le. Because now we out uyashela nentombi. Yini le pick up ayenza ukuthi no sister wami akawini lapha iyalose. Azibesho singendlela ephinde ibe nosizo ngakhona le ndawo. Ngokuhamba singamajitikazi. Yabona. Nami lokho ngifundisela ngokufuna ngize ngicene ngimthola ukuthi uhlala kuphi lo bani. Sure. And ngokulandelelela lo mjita lo ayiphusha naye phezulu.
umjida mfethu shuthi waboka Chirami engangithandana nayo uma 2022 mfethu umjida ngishaya emva kwendlebe kakhulu aziyami yabo shuthi lo mfethu ingcosi yakubo mfethu engangithandana nayo yabhola ngesimo engingazi ukuthi nami ngabe kwenzeka kanjani yabona kodwa ngumuntu nje shuthi wathola isimo socingo oluphuthumayo oluza ukuthi angeke ngifike ngapha ngasekhaya umuntu wakho kanje yabona umuntu engenamaphupho naye so ngendlela engibuhlungu ngakhona angazi futhi ukuthi ngenza kanjani So wethu wena ufisa kwenzakaleni kahle yami? Ngifisa abafethu njengoba ngibhalele lehlelo ukuthi ningisizelele isisi wami. Sure. Sasumntwana esekhaya, semdinga, simnika uthando ngemthando esekhaya. Yabo. Cela ngisizele ukuthi ngingibiselele. Okay. Awunankinga noma singayibiza le out yakhe? Anginenkinga. Because manje shuthi kunento engiyibonayo ukuthi mhlambe nginecala kodwa mhlambe anginalo icala. Oh, ufuna ukuba nebalance nayo. Yeah, ngoba naye walimali enhlizweni. Yabona. So ilokho nje ukuthi ngenza ubulungisi. Right, samuza kumfethu ebeka udaba kodwa ke thina asingawageqela amagulo ngoba simoke gasela. Asihambe sobalanda laba abadingeka sibuye nabo sizwe ukuthi bathini. Asibalande. Uyothi usale kanjani abanye betetiliza bezidabela ama-products aka-Black Life Traditional Pharmacy walala wasala wavuka wayithatha ziyakala mzala. All right. Welcome back mbukeli we-Black Life TV isikhobo sesithi isongeso angihambi ngedwa ngihamba mina ngumlangeni uMagasela ngihambi ngedwa So wajaha ukintroduce mina ungithanda mawala sis. Thaba bafana. Ngaza kwethi siyabonga. Abakakhulu ukuthi niqhubeke nihlale nathi. Kodwa ke asikapholisi maseko angithi sinehambeli zethu lazuthu ubhodi sike sakhuluma naso. Qala ngikubengelela sisawubona mama. Yebo sanibona ubukela emakhaya njani? Sikhona njani? Siyaphila singezwa nini? Ngane yakwethu amusa nje mayikhuluma. Ibhodi. Sokahle. Hayi right bafethu njani? Hawo, ungabuza uma siphila saka. Hayi siyaphila. Wethu Magasela. Cha bhuti mvela umbatshele ukumtshela nje bhuti ukuthi yena into enje sisibalela Black Life ngifuna sikusize ngane. Ngiphili. Hawo. Hayi mina ngiphili. Kahlazi into engize ngayo la ukuthi mfethu ngicela uhlwane ngane sekhaya ngoba ngiyabona ukuthi awuyithandi kunalokho shuthi uyayuse uyisebenzisa. Yeah, ngizole nje ukuzokutshela lokho. Nawe bengizokutshela nje ngendlela eqondile ukuthi hlukana nalo. Lo akakuthandi. Ngobani hlona naye ngobani? Sesithi isikhathi lokusibezele into yakho. Sibuka. Sathamba ufunda, wathi ufuna ukufunda, hamba ufunda. Ngangathandi kuyofunda. Oh, khetha ukuthi uhambe uyohlala naye. Ngangathandi kuyohlala naye. Imali nani nayo yini ukuthi ngiqale ngifunde? Hawu. Iyona wena into ehambisa ekhaya ukuthi uhlala naye ngoba wena usho uzofuna imali ukuthi uhambe uyofunda. Yeah. Hayibo, nani nocela into ungenzela. Manini nabhuti yami ukuthi mangithi ngifuna into ekwenza soqala sazonaka uma wengane zami qa before ngene kweni. Ngihambe ngiyofuna into engimali ungangitsheni ukuthi nayo yini. Ngihlezi nakhothamela kuwena njengobhuti omdala. Oh, uyekwenzela lo. Bengenzela. Bekwenzela. Kade wangenzela. Kade wakwenzela. Hawu. Uyakwenzela? Yeah. Unjani manje? Nalokho nje Oh, babe begijima ibhedlela wena ulimele. Begijima uma wami. Begijima wakho. Oh, thina singekho lapho makho bethatha aphi imali? No, uthi bethatha kweni imali bhuti wami. Oh. Noma uthi bethatha kumina. Yeah. Oh, shuthi mina ngisize ngikwenzela yini? Shuthi ngivusa wena nendoda yakho ukuthi niphinde nibonane mina ngithi ngizama wona njengengane esekhaya ukuthi wazi ukubuya ekhaya because lo muntu lo uhlala naye ephumela. Yebo noma uthola ngichaza ukuthi uyangihlukumeza ake nixoxe njengoba bafana noba u2 wathini wena ngizoqala nginaka umsebenzi qala ngithi Hawu. Ubaluleke ngani kumina lo? akabalenga lutho Manje mina uhleze ngishaya ngiyavuma lo Ushayela intombazane score.
Ngiyamthanda usisi, ngiyamthanda Uthando kakhulu. lwakho liyashayana. Ukuthi ngoba phela uma ngabe iphutha likhona yabo idisciplina kanje ngaleyo ndlela. Ingane yakho yini? Kuyona ingane yami nje kodwa uthando cishe ngingasho ukuthi lingenza kanjalo. Indlela umthanda ngayenza ukuthi mshaye. Ngizwe ubuhlungu uma ngibona ezinye izinto engingayithandi. Njengani? Cishe nje uyaboma ubuye late la bekhona kuba kanjalo. Uyahlanya lo. Ngekwangaphela. Uyahlanya wena, uyahlanya. Ngoba mhlawumbe ngingamthandi. Manje ushaya ingane ushayela lento uyilobolile le ngane. Uyikhiphele into nami engingayithandi enza. Ungayithani. Umenzele yini kanti wena? Kuningi ngimenzela kona. Kuningi umenzele. Uyamona imali ngiyamnikeza cishe nje Angikaze ngayithola mina imali yakho. Uphinde umlimazi. Nangoyithi akazayithola imali. Bese uyamlimaza la. Uyabo nje mana kabi yami. Umajisi. maye wena mfethu nje awukwazi ukuthi ngihlukane nodadewenu. Mina owashela udadewenu. Hlukana ningasekhaya. Ngithanda nodadewenu hayi nawe ukwazi ukungitshela. Ishayelani ingane, ishayelani mina ngifuna ukwazi ingane. Iyajabula, i-rights kwayona ke manje ngisakholwa. Right yawo shila. Kuningi ngiyabuza kuyakhulunywa ngalo wena. Wena yazi wena lalela la wena. Wena uyanginyanyisa manje. Ulimazwa yini usisi? Mfethu awukwazi ukungitshela Ngithi mina ukuthi ulimazwa yini sisi? usisa kukhona inkinga nayo nje kodwa nama akangitshela iqiniso. Ulimazwa yini sisi? Ukuthi Angithi wena kinahamba nangela kubantu nive ningithakathi ningeqisi ningijombisa. Hlalele ngipho lapho ngoba uyakwazi lokho. Ngamtshela ubhuti wami omdala ukuthi ngiyahlukumezeka nje lapha kakhulu kabi. Hayi ke ngisazi. Kodwa still uhleli. Angisathandi ukuhlala nawe, angisakufuni. Hawu. mina bongakangitsheli lokho Angisafuni, ingakho nje ubhuti wami ngithecela azobhala la ekhaba ngitshela ukuthi angisakufuni. Ngiyakwazi usibhala la. Ya wayihlongoza le kodwa kube sengibona vele ukuthi sewonakele ngaye. Sewonakele ngaye. Yazi Sizalana nje hayi vele. kukhona ongathi akuhambe kahle. Hayi kukhona ngathi kulimela ngoba manje seziwuthula izinto ezikhuluma. Uqale wathi into eyenza ukuthi ahlale nobhuti ukuthi ufuna imali yokufunda right? Yeah. Out of the blue bhuti asakunika imali yiphi kanti leyo buthi uzoyikoleka ukufunda? Mina imali ade ngiyifuna kubhuti wami ukuthi ngihambe ngiyofunda bonke ngimthanda. Manje singiyabona asanginikeza imali ukuthi ngihambe ngiyofunda seninaka amanye amantombazane eceleni. Wena ufihle ukuthi uyahlukunyezwa wena. Yebo ngikufihlile kubhuti wami lokho singehlunyezwa sengitshele ekugcineni ukuthi hayi ngeke sengikhathele umuntu sengihlukumeza hard. Wena ufana amantombazane kodwa umshayeli angikuboni mina ukuthi ngiyamhlukumeza ngoba ngihlalile naye kumnandi ku right akakhulumi lutho ngiyamhlukumeza anginazo ezinye intombi uthi nje uyamhlukumeza intombazane mhlawumbe wena uhamba ubuye ebusuku la endlini awumshaya ingane ethi yakushaya wena uma ubuye late ke manje ngiyamshaya vele ngikhiphela isikhali mina ngiyasebenza manje into engenza ukuthi ngesinye isikhathi ngishayise late yabo kube khona ngikwenzayo ngakho ngibuye isikhathi ngebusuku ngiyamthanda nathola na satholana nje edrobheni la satholana khona sahlanga sa-organize ngamshela inhloso zakho yithini ngayo nje ukuthi ukhiphe into naye ngiyamthanda njengoba ngihlala naye nje uthando lwenza ukuthi ngihlale naye Mfethu awuvela usibrief ngale uke wakhuluma indaba ukuthi kukhona into thizeni oyisola ngalo unamanga khuluma uqiniso wena yazi ngane ngabo kaPhezulu ukuchera mpesa ngincenye grand yabona ingane yakho uyakwazi wona bhuti lokho ingane yakho angikwazi lokho qambela namanga angikwazi lokho awazi ukuthi methana nosisi wakho ngangicishe ngangisakhula ngingakalazi kahle iqiniso kodwa nje bengakazi ukuthi uyena okay usuyazi manje yoba sekuchaza-ke sengiyazi shuthi konke lokhu nje wena vele ubukwenza nje vele ukwenza ngamabomu shini amabomu phela le mfethu njengoba uchaza yabo nje usisi wami omncane kwakusi angeke ngimthanda kakhulu sure kakhulu manje ngendlela ngangisakhula ngendlela bayachaza ngayo ukuthi kwakhona umuntu ubhuti ethandana naye ngendlela ashona ngayo washona ngendlela engingayicondanga kahle kwenzakalani baba wagula nje kanjalo kwaba nokugula wagcina eshonile manje wena usola ba because kuyenzeka usola umuntu mekhona into enzakalile ngamsola ngempela umuntu ethandana naye ngaleso sikhathi ukuthi ngizongiphetela ngaba ngumsola ethandana naye wasuyamfuna umthola ngagcina ngihamba ukuthi ubhuti uyathandana naye bekade ekuyena ethandana naye wamthola ukuthi uyena ngathola ukuthi uyazi ukuthi lo bhuti lo uyena wethandana nosisi wakho
Sengiyazi. Bevelazi. So Besigoqa ingane qale. yakho ubusheliswa yini? Ingane yakubo ngayishela ngiyithanda kodwa nje ngangibhlungu kakhulu ngento eyenzeka kusisi wami. Ngayishela ingane yakubo. Iqiniso nje ngingalisho usisi ingane yakubo ayi lengekho uthando kumshela. Ngiyambona lo. Mina phezulu Yeah. ngidide ngalo. Yeah. Into eyenzeka kuyena usisi wami ayibhlungu kakhulu. Manje ngangizwa ubuhlungu nale enge ukuthi washona ngendlela engayiqondanga. So le mithe igxisha lo igxisha ngoba uzusa lo buhlungu. Le mithi lo mdlisayo. Iqiniso nje yabo ngifuna ukuthi nje usisi ngimdlisela ukuthi ngivele ngihlale naye. Lento ayenzeka kusisi wami bengifisa kakhulu ukuthi ngenzeka futhi ngakuye ngendlela okwenzeka. Right wena. Wena nenkolelo ukuthi ubhuti wabulala usisi wakho noma unesandla ekushoneni kasisi wakho njalo. Ngiyesola ukuthi unesandla ngempela ekushoneni. Chaza bra. Usisi wakho hamba kanjani emhlabeni? Ngiyacabanga ukuthi wena nje owawuthandana naye ungaba neqiniso lokuthi kanje. Mina ngangengekho khamba usisi wakho emhlabeni. Ngafika sekuthiwa usehambile emhlabeni. Ngisemsebenzini ngaleso sikhathi. Ngafika Uncane nje usahamba. Womuphi unyaka? Soku 2022 August so. Ya kade kwenzeka lento lena. Yabona. Bebekuyinto enisesigila nje. Yabo igeleza yabo sonke nje shoot besabhizi nathi siphuma esigila siyiphantela ngendlela egrand. Yabona. Manje uyangicaka ngoba cause yazi abazali bakhe ibona abajika ushuthi ukhona umngane ishuthi ngathi ni friendship umngane weni wentombi yami usisi wakhe. Yabona. Uyena eshuthi sengidlulisela istory sokuthi hayi bawuphusumena lo double kanje ngabo. Yezwa. Ongokuthi ngangingekho even kwenzeka konke lokhu wayekini. Hayi nokuthi wesekhaya. Wayekini. Sosoleka kanjani wena mfethu? Hayi lento lisaseyani. Phela nje uthandele usisi wami wawungeke wazi njengomuntu othandana naye ukuthi ukugula kanjani okufanele ungambuzi. Makuwukuthi mina wena usisi wakho ngambulala indaba ngaboshwanga. Ngendlela ngisho uyabo ukugula kwakhe. Yewe. Ukugula kwakhe. Wena musubheka. Engiyayisola ukuthi wena owamhambela nawe ukwazi. Usuyangisola futhi manje. Angikwazi ukubona ukuthi mina engenza yini ungangibophisi. Hey. So usisika lo bhuti wabulawa chef. Nisho njalo. Basho kanjalo. Ex-yakhe abulawa yini? Nisho kanje angazi. Uyalazi iqiniso. Angazi because uyihlele ekhaya ku. Ungangokuthi vele kunawo. Uzwake wena ngabantu bathiwa ushona useshoniswe yini ex yakho? Kwaba ukuthi shithi bathi wakhala ngekhanda. Kwabe leso sikhashana nje khala ngekhanda. Wahamba emhlabeni. So wena umthandi lo sisi? Hayi uthando belingekho. Ngicama. So wena umenza baba nje enyaweni? Ngiphatheke kabuhlungu kakhulu ngendlela. Baqaye uphatha kanjani manje abuhlungu into enziwe wena omenzile yini la kanje? Mina. Manje yini kuphatha abuhlungu into oyenzile? Indlela okwenzeka ngayo kusisi wami futhi Yabo ukuthi Sengibonile ukuthi akangifuni. manje umsiza kanjani usisi akukhiphele into la enyaweni lakhe? manje nje ubhuti wakhe engithatha ngaleyo ndlela ukube uyakwazi ukuxoxa nami sixoxisana. Athini ngoba uthi akambulala ngubhuti usisi wakho? Manini ubhuti wami wena efika kwana everyday ezofuna ukukhuluma nawe wena ungafuni ukukhuluma. Nginalento esizele ukuthi vele bengingakwazi ukufuna ukukhuluma naye. Ayisungehluli. Bengingafuni ukukhuluma. Manje kanza kwethu thina okuthi sizokwazi ukuthi nikhulume nixoxe nivulelane ifuba uma ukuthi niyabona ukuthi lento ingaphekwa amandla nomthetho singawulanda ungenelela ukuze lento isolve because akekho umuntu ongayishaya isifuba ngokuthi ugqilaza omunye umuntu because njengamanje lento siyibala sibala ukuthi uyamshaya lo sisi. Sekuyavela ukuthi awumthandi vele ingakho umshaya. Kuyavela ukuthi ngabe umcontroller nje umdlisa umhlalisa nawe umbeke nje ukuthi abesimbela mbela hayi ngoba umthanda. Ubhuti wakhe uyayibona leyo. Ubhuti wakhe akabulalanga sisi wakho wena omncane nje ubusho. So memuzwa kini wena bathini kini bayasho nabathi lo mjidelo wabulala usisi wakho? Abazali bami abayikhulumi into straight. Icacile. Icacile ukukhuluma kwawo. Manje ingakho ngibona ukuthi nami ngiyisukumele kimi.
ngikwazi ukuthi Uyithathele khiphe umthetho lobuhlungu ezandleni zakho. benginabo. So usaqhubeka uyabukhipha noma usuqedile manje noma khona okunye usafuna ukwenza noma ufuna umbone eshonile usisi. Bengingafisi ukumbona eshonile kodwa nje njengoba ubhuti esezisa wangibiza sikhuluma kanje ngathi singakhuluma sikwazi ukuthi Lithole isixazululo. sithole isixazululo. Wena phindile ekhaya wena lapho usisi mfethu. Finish. Asinceki sakutshela yebo. Lokhu odlule kona kubuhlungu ukuthi ushone usisi wakho ungazi ufuna iclosure but ibona icounseling ubuye khona nabazali bakho bakutshela kwenzakalani. Sengithemba kanjalo. Ngoba kuyafana nawe lo umtshela manje dukuduku khona dukuduku akasekho sebemdinga umunye. Uzophindela kamfana Ngisakazi ukuphindela sengitshela ukuthi asangifuni. futhi utshelile ukuthi akazi akuthandi mekudlala ngawe yikho ikuthakathi. Angisakazi ukuphindela Iyathakaza bakusehlele. ex yakho. Wethu say ex. Kodwa zenthakatho nje yini? Bena 13 bohlala Hey, kamfana. lokhuza. Hey, nganza kwethu kulungile. Asihambeni sobe sikhulume futhi ku-episode elandelayo. For today, siyabonga kakhulu. Mfethu yazi ngikhohlwa ukuthi indaba eyiserious kanjani. Uyazi ukuthi Black Life isizokulethela i-live kuthiwa yini? I-live sessions. Oh. Sizoba nama-live sessions. Weba. Whereby umuntu menenkinga usiyakwazi ukuthi asithole online. Uyizwele lo ndaba? Ngizwa ngandlebeni bengixoxela ukuthi nasazohlala sikumabona kude wabo sikhuluma nabo live. Yebo, ngoba sikwazi ukufinyelela inqotho. Siyanqena uyamhlabelengani kuyathakathana. Kanongoma kude. Kodwa ukuze kwenze lento ukuthi ibe impumelelo sikwazi ukufinyelela kulabo abantu abasidingayo. So thina as Black Life TV sesizokwazi ukuhlala la sichaka. Bese umuntu sikhulume naye. Simthole ngisho ucwepheshe engekho eduze kwethu. Into ebalulekile ukuthi unake ukuthi usuku nosuku olive bethu sobe sikhuluma ngetopic ethile sobe siqonde kuyona. Okusho ukuthi masikhuluma ngetopic ethinta amashende noma amadoda adlisa abanye uzahlale nabo ungasibuzi ngezomjola sobe singekho lapho. Sobe sisemthini nje ukuthi umuntu usebenza kanjani wenza sibiza abantu aba-understand umuntu sizokhuluma leyo nto. Uma uyithola uzibeke kulo live okwazi ukuthi ubuze into engahlangana naleyo show ngaleso sikhathi. Yebo, futhi okunye kubalekile abantu ababe nedatha mfethu. Eliningi. Idatha Black Life TV isakhona. Uma kuzoba mnandi lana. Bonke bafethu siphinde sibonane. Please make sure you do subscribe. Siyawadinga lama subscribers. Bye bye. Subscribers sesayena. It's the Black Life TV.